Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeze. Lami igama ngumfeza ngituthu ngakhubalo bathila sibona amagomede. Modi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngiceleze show uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu wayengumsakazi weGagasi FM uPenny Ntuli futhi akaxolisi futhi akaliboni iphutha lenzile ngokushuthi ividiyo ayefaka enkundleni yokuxhumana edansa sakudunuse emgwaqeni u-N3 eMtshezi. uPenny uthe kodwa imbone abantu abamtshela ukuthi lokho akwenzile bekungadala ingozi khona ukumvula amehlo nasekukhuluma ngakho manje ukuze abantu baye ukukhuluma izinto ezihlukahlukene bafuna ukuthi zisuse umsindo ongekho. Ngomsombuluko uPenny ususa umsindo abantu bemgxeka ngalesi senzo sakhe bethi uphuzile futhi lokho akwenzayo kungadala ingozi enkulu. Uchaza ukuthi uma ngaphika nabantu angahlala axolisa njalo ngezinto umuntu azenzayo azifake ey'nkundleni zokuxhumana. Ngesikhathi enza le video bekunesikhathi ahamba ibanga elide akasakhetha ukushawa umoya ngoba besebakhathele nabantu ekade ehamba nabo. Kube sekumfikela-ke ukuthi enze noma lo mdanso kanjalo nezinye izinto ezihlukahlukene. Bengaqondile ukuphatha kabi abanye abantu bezijabulela nje abantu bayamgxeka ngalokho, kodwa akafuni ukucacisa ngoba kuqhamuka imibono ehlukahlukene futhi ngoba kukhona abantu abamtshelile ukuthi aphawule ngoba usemehlweni abantu. Kumele acacise ngesizathu esiholele kwenzeni le video. Kusho uPenny uthe ekuboneni kwemibono ehlukahlukene abantu ukubonile ukuthi bekungenzeka ingozi, kodwa-ke yena ngesikhathi idansi bengakaze kucabange lokho. Kulabo bathi bekaphuza utshwala ucela ukubacacisela ukuthi yena akaphuzi nje nhlobo utshwala. Into enza ukukhuluma yilapha abonise khona ukuthi-ke bekungenzeka ingozi. Nawe uyabona manje ukuthi bekade egajwe injabulo asenza into enganakile. Uyabonga kakhulu ukubona bonke abambonise ngalolu hlobo, angeke aphinde akwenze lokhu akwenzile. Uyaxolisa futhi nakuba-ke bonke abashayeli bamaloli abaphazamisekile kakhulu ngalolu hlobo ngeke aphinde akwenze. Kusho uPenny Ntuli uthe uyaqonda ukuthi ezinye izinto ziba umsindo ngoba semehlweni abantu, kodwa kube-ke bekungamalungu nje umphakathi bekungeke kube nokukhuluma okungaka, kodwa kuthe akakufuni ukukhuluma ukuthi kuyagcina sengakwazi ukwenza izinto azithandayo ngoba elawulwa abantu emakhasini akhe ezinkundla zokuxhumana. Ngane zakwethu, uma mhlawumbe ungakaze uyibone ividiyo kaPenny Ntuli edonuse emgwaqeni nomunye bekade ehamba naye, nansi ividiyo ngizokufakela ekugcineni kwaleli video. Ngane yakwethu, mhlawumbe nakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngibonile impela ey'nkundleni zokuxhumana kususa umsindo kakhulu. Abantu impela bakhala ngokuthi-ke kungenzeka aphazamisa abashayeli abahamba kulo mgwaqo ngenxa yokuthi-ke ubekade edonisile. Ake sivele hlane comment section ngizwe lakhuvo ngalolu daba. From ila sibone wey'ngane zakwethu sengiphuma njena, kodwa ngiyanithembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelako kwividiyo elandelayo. Kwakho subscribe nisiphathe kahle, libe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.